Alikho lishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili. Lingenile enkantolo Imeya yasemthonjaneni. Abangcwabi bakhala ngesiteleka Ngesenehawu. Kanti kuphekwe ngembuzo ufakazi kolwaseThekwini. Izindaba ze1KZNTV zifundwa ke nguSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Liqalile ukuqulwa namhlanje icala lokushawa elithinta ke Imeya kaMasipala uMthonjaneni uMbangiseni enkantolo kaMantshi eMelmoth. Lokhu kuza emva kokuba ubhekuyise Nzuza avule icala lokushawa nokwenzeka ngomhla ka-30 kuLwezi ngonyaka odlule ngekathi ke kunokhetho lokuchibiyela kuWard 5 eMfanefile enyakatho nelikaMthaniya. Inkantolo kaMantshi yaseMelmoth ibigcwele phama amalunga amaqembu amabili ezepolitiki okuyi-IFP kanye ne-ANC. Lamalunga bezokwethamela icala elithinta uMeya kaMasipala uMthonjaneni uMbangiseni kanye nezinye izikhulu zikamasipala ezimbili abasola ngokushaya ubhekuyise Nzuza oyilunga likaKhongolose ngenkathi iqhubeka ukhetho lokuchibiyela kuWard 5 eMfanefile mhla zingama-30 kuLwezi ngonyaka owedlule. Omunye wabaholi be-ANC eMthonjaneni sub-region uGabriel Gumede uthi bafuna ukubona ubulungiswa kuleli icala eseqaliwe ukuqulwa osukwini lwanamuhla. Silana kuzoseka uba umshazi ukuthi umthetho awuthatha indawo ukuthi abantu abangasebenzisi ikhundla zabo ukushintsha mhlambe indlela abantu ababona ngayo nabafisa ngayo uma kuza evotini. Sikhathazekile ngoba abantu abenze lesi sehlakalo abantu okumele sibona kufana ngabe bazithenjwa zabantu ababaholayo. Kodwa ke sibona kubona ngqo abasabisa abantu ingakho nokhetho lakhona mhla ka-30 lagcina lukhetho esibona thina njengokhongolose lungabanga olukhululekile. UGumede landisa ithimba uveze ukuthi kubalekile ukuthi kube nokuthula waphinde waveza ukuthi beyiqembu likaKhongolose bayakwazi ukwamukela noma ngabe yini nethinta imphumela imbala. Kubalekile ikakhulu njengabaholi ukuthi ukhola kwethu sikhombise ngokwenza singakhombisi ngokukhuluma. Sikhombise ngenkambo yethu singakhombisi ngokwenza ungeyikho ngoba kwenza ukuthi abantu bengabe sabona ukuthi kanti lento esiyivotelayo nabaholi esibakhethayo kanti basho ukuthini. Engakusho ukuthi umbutho waka-ANC uhlala njalo uyimisele futhi ke uhlala njalo ukulungele ukwamukela imphumela noma ngabe ihambisana nabo ngokuvota noma ngabe ayihambisani nabo. Noma ngabe siyabona ukuthi izinto azizivuni ngaleso sikhathi kodwa sisesimeni sokuvuma sikwamukele. Imizamo yokuthola ukukhulumela iqembu le-IFP ayizange iphumelele kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMthonjaneni. Abezinhlangano zabangcwabi bathi isiteleka sezisebenzi zikahulumeni esiqhubekayo siyabalimaza kakhulu njengoba kunzima ukungena emakhazeni ombuso uma beyolanda izidumbu. Lesiteleka ke esigamanxele evikini lesibili sichithiwe izolo enkantolo kepha ke kusakhona izisebenzi ezikushaya indiva lokho. Imbiki iveza ukuthi ke bakhona abantu asebeshonile kulandela lesiteleka esiphathelene ke nokunyuswa kwamaholo kanti amaqembu ezepolitiki athathe izinyathelo ezinqala ngenyunyana iNehawu. Abangcwabi bakhala ngokulinda isikhathi eside uma beyolanda imizimba emakhazeni yahulumeni njengoba beqhubeka isiteleka sezisebenzi zahulumeni siholwa inyunyana iNehawu. Isiteleka esikhona seNehawu sazwelonke si-affecta kakhulu umphakathi, si-affecta kakhulu abashonelwe, si-affecta kakhulu thina abangcwabi esisiza abantu abashonelwe. Uthi uyolanda umzimba ufike khona bavala ama-gate awukwazi ukufinyelela emakhazeni aseyibhedlela ukuze ukwazi ukuthatha umzimba on time. Lokhu mongawuthatha umzimba on time kusho ukuthi ifamily iyaphoceleka ukuthi kushintshe inhlelo zomncwabo. Iqembu le-DA KwaZulu-Natal livulele iNehawu icala esiteshini samaphoyisa eMgungundlovu. And the purpose we're here today is to formally lay charges, criminal charges, against Ngecaala. And what we've seen unfolding over the last just short of a week, and in particular an incident that happened in Pietermaritzburg, where because of the strike, the illegal strike, that ambulance services and medical services were restricted from access into hospitals, and a young woman who was pregnant died. So it's because of that very reason that we're here,
and we believe that there needs to be consequences. Our spokesperson on health wrote to the MEC of Health and gave her 72 hours to open a case, otherwise we would open a case. And clearly the ANC, because they're bed partners with Ngesenehawu, have done absolutely nothing. uRogers uthe iqembu elibusayo iNC kumele sukume izithathe. I'd like to see the ANC stand up and take responsibility and talk to Ngesenehawu. They're in an alliance. They're an alliance partner with the ANC. For the Premier to sit in a committee meeting this morning, which I was at, and condemn Ngehawu's behavior is not good enough. She should be on the ground talking to those union members and to those members and telling them what they're doing wrong. So yes, most importantly, the ANC must stand up. But they're never going to stand up because they're going to lose Ngehawu's votes next year in 2024. That's what it's all about. Kanti umnyango wezempilo KwaZulu-Natal wamukele ukubuyela kwezisebenzi emsebenzini kulandela isinqumo senkantolo. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube kisemgungundlovu. U-Advocate uJay Naidoo ongummeli kaloyo wayeyimeya yeTheku uZandile Gumede ongumsolo wokuqala ecaleni lokukhwatshaniswa kwethenda lemali engango-320 million wamarandi yokuqoqwa kukadoti uqhubekile ke namuhla ukuphonsa ngembuzo ufakazi wokuqala wombuso enkantolo enkulu eThekwini. Lo fakazi ke uyena oyisikhulu esiphezulu kumnyango obhekelela ukuphenywa kwamathenda asolisanga inkohlakalo ngaphansi kamasipala iTheku. uNaidoo uthi into abagxile kakhulu kuyona udaba lwamabhuku aqukethe imininingwane okuyiyona ufakazi athi-ke iphethe konke okuyizinsolo abathi-ke ukuphuma kwale thenda akuhambanga ngendlela efanele. Umbuso Ngcobo oyisikhulu esiphezulu kumnyango kuwona ophenya kabanzi ngezinto esuke ziyizinsolo eyisuke isoleka mayelana nokukhishwa kwamathenda kumasipala iTheku. U-Advocate Naidoo kuzokhumuleka ukuthi kwaqala kwafika la ekutheni uNgcobo kuzomela achaza ukuthi njengalolu hlaka ikupho kwenzeka ngesikhathi bethola isikhalazo mayelana nokukhishwa kwalethenda njengoba uNgcobo bayekuvezile ukuthi lesi sikhalazo safika emahhovisi wabo ngomuntu ongathandanga ukudalulwa. Ngesonto ledlule kade hlehla leli icala kwaba nesicelo la khona abameli beveza ukuthi kunamanye amabhuku abafuna avezwe la enkantolo abaveza ukuthi ngesikhathi ifika lesi sikhalazo ikuphi lokho oNgcobo abakubona ukuthi kuzomela kuphenywe ongahambanga kahle mayelana nalokukhishwa kwalethenda. Okunye okuthiwe kwavela uNgcobo wakuveza ukuthi kunezinye zezinto engaphenyanga wayibona ngaphakathi okwaphoqa ukuthi bafune uhlaka oluzimele okuyilona oluzoqhubeka liphenye mayelana ngalamabhuku afikele nomuntu ongaziwa ayebika mayelana nayo lenkohlakalo. uNgcobo uthi kwabe sekubakhona inkampani ezu-17 kweyodwa yazo eyabe siyakhethwa kuyiyona eyenza uphenyo. Uthi ukukhethwa kwale nkampani waya ngokuthi kukhona ezinye zezinto ezamacala athinta ukukhishwa kwamathenda la eThekwini asekwazile ukuthi bawaphothule kodwa okufike kwashayisana osuku namhlanje ngokuthi le nkampani kunokusoleka ukuthi kunezinye zezinto engayilandelanga kahle noma engayiphenyanga kahle ngoba kunamanye amacala amathathu ayisawaphenya athinta ukukhishwa kwamathenda khona eThekwini. Osuku namhlanje ummeli usephinde buza uNgcobo ukuthi ingabe emva kokuthola lo mbiko wobani akwazi ukubamnikeza baba ngaphambi kokuthi kuyovulwa icala. uNgcobo uthe abakwazanga ukudlulisela lo mbiko kumphathi kamasipala wangaleso sikhathi kanjalo nomnyango kaMPEC ngoba mangabe sekuvulwa icala mayelana naleyo thenda umnyango wabo usuke ungasangeni kakhulu. Icala liyaqhubeka njengoba ukuhlala kwalo kuzophuthulwa ngomhla ka-24 kuMarch kubona lo nyaka. Ngoteboho Sibisi ngisenkantolo enkulu eThekwini. Kwethulwe ngokusemthethweni uhlelo lokwakhiwa kabusha kwebloho elihlanganisa-ke iTheku kanjalo neNdwedwe elibiza imali engaphezulu kwa-70 million wamarandi. Ekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi kuthulwa usonkontileka ozoqhuba lo msebenzi, ungqongqoshe womnyango wezokuthutha esifundazweni uSipho Hlomuka uveze ukuthi-ke njengoba kuke kwaba-ke nokuphazamiseka kokwakhiwa kwaleli bloho lasegunjini phambilini, ngeke-ke bakumele ukuthi-ke kuphinde kwenzeke nokuthi-ke futhi kuphinde kumosheke enye imali ngaphandle kokwenziwa kumsebenzi uphele. Ngemva kokuhlupheka iminyaka ngenxa yebloho elingekho esimeni namuhla
umphakathi wasendaweni yaseNdwedwe kanye naseGunjini ngaphansi kamasipala iTheku bethulelwa usonkontileka ozoqhuba umsebenzi wokuliphothula. Ekhuluma nabeyindaba ngesikhathi kuqhubeka lolu hlelo, ungqongqoshe womnyango wezokuthutha esifundazweni udalo lokuthi kuzodla imali engaphezulu kwa-59 million wamarandi ukuqhuba lo msebenzi. Sifisa ukuthi ngoba leli bridge is a link between Indwedwe nemetro. So kubalekile ukuthi bomabili omasipala bakwazi ukubambisana amakhansela omabili akhona wase Ward 13 la eNdwedwe nose Ward 59 la eThekwini nomphakathi wonke ukuthi ubambisane nathi kusebenzeke liphele ibridge khona kuzophela ukuthi bekhona abantu abazomuka la ebridge. Imali efakiwe imali engaphezulu ka-59 million ukuthi kukhandwe ibridge. Lo mali leyo enye yayo izosala khona la endaweni osonkontileka abancane bazokwazi babenefite imali more than 15 million ezosala kubantu bakithi aba-emerging service providers. Iziko leyindaba libike kabanzi ngodaba lwaleli bhloho ngenxa yomzima umphakathi obubhekana nabo ikakhulukazi uma kuneyimvula kanti miningi imiphefumulo eshabalele ngenxa yalo nomphakathi ubukuthola kunzima ukufinyelela esibhedlela. Siyamukela nje ukuthi afike lazo azosikhombisa ukuthi ibridge bazolakha. Ngamhla isezoluvulela isobe sesimbonga khona ngoba isesihlupheke kakhulu. Sesifuna manje into eyenzeka eyaphambili. Ikhawu iningi kakhulu sibambele kusuka ngoDisemba 2021 ukuthi ibridge selizolunga. Ngizizwa ngiphatheke kahle kakhulu ngoba kuleso simo besingakwazi ukusebenza maline kakhulu izulu besingakwazi ukweqa kube ukuthi sihlele emakhaya asisebenzi. Ibridge beselisiphethe kabi kakhulu kangangokuba sekulahleke nenqwaba imphefumulo leli bridge ebese singazi ukuthi nathi somisa ngandlelani. Nginxusa umphakathi wakithi oGunjini lesakhelwa khona ibridge ukuthi engathi zingangaba khona lezi nxushunxushu noma zokubanga umsebenzi egcina seyimise inqubekela phambili kube ukuthi mhlawumbe abantu bafuna uqashwa bonke noma ngabe bekumele uqashwa abantu abawu20 abantu begcine sebefuna uqashwa abantu abawu30 kanti kuhlelwa abantu abawu20. Umphakathi wakhele lezi indawo ubuphuma ngobuningi ukuzoyibonela mathupha lenqophamlando njengoba ke usonkontileka owayinikwe umsebenzi wokulakha phambilini wehluleka kwasala ke indonga osekuneminyaka eyivile kwemhlanu yimile kanti ngaseqaleni konyaka owedlule obengundunankulu Sihle Zikalala kanye noPhegi Inkonyeni bahambela le ndawo ngemumva kwesibhicongo sokumenza kwabantu bathembisa ukuthi lizokwakhiwa esikhathini esingangenyanga ezintathu kepha kwangenzeka. Ukuqala kwalomsebenzi kulendele ukuba kuvula amathuba omsebenzi entsheni. Uhlomuka uthi ke bayimisela ukulivula ngaseqaleni konyaka ozayo leli bhloho. Usonkontileka okhona uso-contractor esimthembayo esesimbonile esebenza before wayiqeda umsebenzi ngesikhathi ihistory yasitshela ukuthi sinalo ithemba kufanele sibe nalo ithemba ngokweplan yeproject iplan ukuthi sibanikeze u12 months ukuthi kuphele le process ukuthi ngonyaka ozayo ngoApril sizolithula selisebenza ngoba sofaka ibridge bese sifaka netiyela elincane kuzokwazi ukuhambeka. Ubona nje ukuthi izomoto zobe iqhubeka zisebenza ngaba zihamba nabantu bahambe kodwa kube liqhubeka futhi likhandwa ibridge. Kodwa sifisa ukubonga kakhulu noza wethu bemboni yamatekisi abasize kakhulu umeya mayesichazela ukuthi baya contribute uma ibridge linile limukile amanzi lizolinile limukile bayasiza ukuthi li bridge libuyele esimeni. Eyindabeni ze-KZNTV kube kuntombi khona Mvubu oGunjini. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezena kanjani masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele ubukela izindaba ze1KZNTV kanti sifunda ngusiyabonga wakaduma nazi ezihamba phambili. Lingenile enkantolo Imeya yasemthonjaneni. Abangcwabi bakhala ngesiteleka Ngesenehawu. Kanti kuphekwe ngembuzo ufakazi kolwaseThekwini. Usolwa Xulu wendonsa yesizwe nophinde abe umxhumanisi phakathi kwabasuswa basemandlanzini kwesakamthiyane kanye nabenkampani yeRBCT
uthi banethemba lokuthi zikhona izingxoxo ezizoqala phakathi kwalezi zinhlaka zombili mayelana nokuthi bazohlomula kanjani abantu baseMambuka. Lokhu kuza emva kokuba umphakathi wesakamthiyane Ntambanana uke waba nomduvu emasangweni ale kampani ufuna ke nawo ukuhlomula kwezomnotho njengoba ke le ndawo okwakhiwe kuyo le kampani kwasuswa kuyo abantu bakwamthiyane. Ngenyanga edlule umphakathi wesizwe sakwamthiyane Ntambanana ube nomduvu ngaphandle kwenkampani Richards Bay Coal Terminal RBCT ngamafuphi ngenhloso yokuzwakalisa ilaka layo njengoba ifuna ukuthi nayo ihlomule ngakwezomnotho kule ndawo. Kuzokhumuleka ukuthi indawo yase Richards Bay kwasuswa ngendluzula kuyo abantu bakwamthiyane besuswa abamhlophe ukuze bakwazi ukwenza umnotho. Lo ngumxhumanisi phakathi kwalezi inhlaka zombili okuyi RBCT kanye nesizwe sakwamthiyane uSolwazi Musa Xulu wendonsa yesizwe uthi yafufusa inhlasi yethemba njengoba namuhla izikhulu zale nkampani zikwazile ukwamukela incwadi yohlu lwezikhalo zalomphakathi. Sithemba ukuthi ingxoxo izoba khona, siredi ukuthi sibahlanganise ingxoxweni sebeyazi ukukhulunywa ngani. Akufana nalama viki edlule lapho kwakusaphikethwa khona nokumasha esitheke kume kancane ngoba akuhle lokhu kumasha uphazamisa umnotho. Ngakho ke ithemba likhona, mina wamsebenzi mase kubuyela kulabo bangithumile ukuthi ngibatshele ukuthi ithathiwe imemorandum yenu isingaphakathi ngale. Lensuku ezisikhombisa enibekile. So lokhu nibala ke kusuka kusasa lwesithathu lwesine lwesihlanu nifike khona. Mangenzeke lutho kubebekile ukuthi makufuze kushaya mhla 31 kungekho ingxoxo kungekho impendulo kungekho lutho sebongena emgwaqeni ke. uSolwazi uxolo uthi sekuyisikhathi ukuthi nabantu abamnyama bahlomule kule nkampani nabo babe yingxenye yomnotho. Kuzokhumuleka ukuthi kunenkampani enkulu ezimisele ngokuthi nayo ikwazi ukuhweba ngelahle iphinde ihlomulise umphakathi waseNtambanana. Ulandele Shembe Equities LSA. And then okwesibili le nkampani ilandele Shembe Equities ithola ilahle eliningi layo ku Optimum Coal. Optimum Coal useneyinkinga ke eyisekhona abafisa ukuthi isheshiswe zilungiswe la ngoba bona bafuna ukuexporta u6 million tons elahle hayi ukuthi izinkampani ezincane njena. Uma besho ke ngoba bafika lapha kumina nenkosi bezocela usizo lokuthi ngibahlanganise. Okwesithathu ukuthi laba baseMambuka ngoba laba basendaweni yaseMambuka kungenjani ukuthi bathele bafake imali on an annual basis hayi lokho kuthiwa corporate social investment lokho benzwele nje bathi bazonithekela icathulo nabazonokhela iclass kodwa babe nestake. Kuzokhumuleka ukuthi ichweba lase Richards Bay lingelesibili elihamba phambili ukuthuthukisa umnotho wakulesifundazwe njengoba amaloli ethutheleka mihla namalanga ehambisa ilahle kuleli ichweba. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Umasipala uMhlathuze uthi uzoziqinisa ngayo yonke indlela ezokuphepha edolobheni iRichards Bay mhla zingamashumi kwephezulu nokuwusuku iFF ehlele ngalo ukuvala thaqa izwe kungasebenzi lutho. Okhulumela umasipala uMhlathuze uBongani Gina uthi ke amabhizinisi afisa ukuqhubha umsebenzi ngalolu suku azovikelwa kulabo ke abazobe besabisa ngokwacekela phansi. UGina uthi umasipala awalili ukuthi abantu bamashe kepha ke imashi yabo mayingahlukumezi abahwebi bakumasipala uMhlathuze. Ngemuva kokuba umengameli we-EFF uJulius Malema esabise ngokuvalwa thaqa kwezwe okubandakanya nokuthuthwa kwamalahle ethuthelwe Richards Bay, umasipala uMhlathuze usutshele osomabhizinisi kanye nomphakathi wonkana ukuthi yabehlisa amaphaphu ngalezi insongo. uMalema uphume iqhubu neRichards Bay kwinkulumo yakhe yabimayelana nokuvalwa kwezwe njengoba iqembu lakhe lihlele ukuba nemashi ngomhla zingamashumi kule nyanga. There will be no truck to Richards Bay. There will be no train to Richards Bay. There will be no big roads that will be operating on the 20th of March unless it's emergency services. And we are not threatened by any security because we do this peacefully. It's our right. And if they want to come and violate our rights, they will find us ready. Okhulumela umasipala uMhlathuze uBongani Gina uthi ke lolu suku lomhla zingamashumi kuyo lenyanga luzobe lifana nazo zonke izinsuku.
ube esenxusa labo abazobe bemasha ukuthi-ke ilungelo labo lokumasha lingahlukumezi ilungelo labanye abangafisi ukuba ingxenye yale mashi. So umasipala waseMhlathuze uCity Manager uMageba kanye nomeya womkhandlu Mashimane baqinisekisile osomabhizinisi baseMhlathuze namaphethelo abasebenzela eRichards Bay eMpangeni namaphethelo endaweni engaphansi koMhlathuze ukuthi impela ngomhla ka-20 koba usuku nje ujwayelekile lokusebenza. Abantu abafuna ukuya emsebenzini abavuke beye emsebenzini, abantu abaya esikoleni abavuke izingane zesikoleni, abantu abaqhuba amabhizinisi abo baqhubeke nokusebenza beyondla imindeni yabo. Siyazi ukuthi khona imashi ehleliwe ehlengeziwe esizwile ngayo. Cha, siyanxusa labo abazobe bemasha ukuthi bemashe kahle besebenzisa ilungelo labo kodwa futhi bengaphazamisi ilungelo labanye abantu abafisayo ukuya emsebenzini, abafisayo ukuya ezikoleni, abafisayo ukuthi beqhubeke nemisebenzi yabo einsuku zonke. UGina ube eseqinisekisa ukuthi amaphoyisa ayobehlomeza ingovolo ngalolu suku ukuqapha isimo sedolobha kanye nemashi. Singaqinisekisa impela ukuthi ezokuphepha ngakulwethu uhlangothi zobe amaphoyisa ayobehlome ezingovolo kodwa hayi ukuthi ahlomele ukugadla kodwa ahlomele ukuprotecta idolobha, ukuprotecta umkhandlu, ukuprotecta osomabhizinisi baseMhlathuze namaphethelo, nokuqinisekisa ukuthi laba bamashayo bamahla kahle nabo baphazanyiswa yilutho, nokuqinisekisa futhi ukuthi nalabo abasebenzayo basebenza kahle abaphazanyiswa yilutho. Siyanxusa ukuthi abantu bonke besebenzisane nama-traffic op ethu, besebenzisane namaphoyisa, besebenzisane nama-security, besebenzisane futhi nabahleli bayo imashi le esikholelwa ukuthi izohamba ngokuthula. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kumqondisi Miyeni ngiseRichards Bay. Ubhekene nengwadlo wesifazane okhubazekile wasegama lakhe esigodini sakwaXaba njengoba umfowabo edayisa indlu yakhe yomxhaso. uConstance Cele ohlala nalona wesifazane okhubazekile uthi-ke abazi bengalifuna kuphi usizo njengoba umfowabo kubokaNana Ncama okhubazekile edayisa indlu yakhe. Ekhuluma neziko lezindaba uCele uthi lona wesifazane usenikezwe umyalelo ukuthi-ke nemali yokudayisa indlu yakhe ngeke izinikezwe yena kodwa izonikwa kumntwana wakhe oneminyaka eyi-13 ubudala. Sinzima isimo esibhekene nowesifazane okhubazekile wasegama lakhe esigodini sakwaXaba ukudayiswa indlu yakhe yomxhaso ngaphandle kolwazi lakhe. Isihlobo salona wesifazane uConstance Cele uthi basakhungathekile ngesenzo sikamfowabo walona wesifazane sokudayisa indlu kaNana Ncama yomxhaso. Uthi lo mxhaso wakhiwe endaweni eneliba likamama kaNana. Ngithuke ke mina sekufika le ntombazane yala ngaphezulu ezwana nenduna. Ingene ekseni ithi emgcwabeni ithi ngithunyelwe induna ithi abazobheka senidayisile yini nayo ithunyelwe naba abantu bazobheka indawo. Ngithi ke mina sivuke nayibo angikoze ngizwe kuthiwa kuyadayiswa, ngadayiswa kanjani ngamcelela umxhaso kwavumeleka ke mina le ndawo inomxhaso. Lo mxhaso ngawucelela lengane ngoba akekho umuntu ongaphila engenakhaya. Lo mxhaso wawufanele wakhelwe mina ngathi ecounseling ngizokwakhelwa ngehlandla lesibili. Ngiyacela ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngihlale naye ingenali ikhaya. Uhlengezela izinyembezi ngesikhathi echaza ubuhlungu lona wesifazane okhubazekile asedlule kubo njengoba ehlala naye ngoba umndeni ungakwazi ukuhlala naye. Uthi uNana waphinde wayalelwa ukuthi imali yokudayisa indlu yakhe yomxhaso izonika umntwana wakhe. Iminyaka ngihleli naye abamenzele lutho abambheki namhlanje sebezomphutsa mina engizimzamela khona. Indawo yakubo uma wakhe ulele lapha ya. Fika uSandile sethi ke naye induna nomalume wakhe lona athi manje sengizokusho nje ubuhlala noNana. UNana sesizomthatha. Avela khale kuNana ngikuthathwa ngiswaphi iSandile ngoba ningifuna. Athi sengidayisilela kuzokwakha abantu besonto. Kanjani Sandile kukhona umxhaso. Imali wathi wena Nana imali ngeke uyitholela kule mali izoya lapha la kuhlala khona ingane. Ube eseveza nokuthi bebengazi ukuthi bazophuma baye kuphi ukuze bathole usizo kuxazululeke lenkinga.
Ngithi uka-10 lo hleli naye lengane. Akekho ufika ngokuthi ahlale naye phansi. Ngithi Sandile bekukuhle ukuthi mama ufika. Hlale phansi nonana. Mdala unengqondo ukuthi ukhubazekile. Umtsheni manje senze 1 no 2 no 3. Ngiyabuzwa ubuhlungu. Ngiyabuzwa ubuhlungu. Ngoba bengingazi ekhala. Nami bengikhala ngingazi ukuthi manje ke ukusuka la kufanele ngenze njani bese ngithi nje nana asithembe uNkulunkulu ngoba ngazi ukuthi ngizothini. Uthinta umnyango wezokuhlalisa kwabantu ukubheka ukuthi ngabe kuvumelekile yini ukudayiswa kwendlu yomxhaso ngaphandle kolwazi lomnikazi. Imizamo iphunzile. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando Sicele ngisegama lakhe. Ake siphinde sihlabe ikhefu sihlangabezena kanjani masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele ezindabeni ze1KZNTV yamukela ke naze sithi zihamba phambili. Lingenile enkantolo Imeya semthonjaneni. Abangcwabi bakhala Ngesenehawu. Kanti kuphekwe ngembuzo ufakazi kolwaseThekwini. Ake sibhekele kafishane engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu 18 rand 23 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u22 rand 17 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane liphinde libe u19 rand 52 cent maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Koliteke lona lingu $1,911 5 cents kuthi ke uwoyela ongahluziwe ube u$80 77 umphongolo. Ake sibhekele ngosini yezomdlalo. Iphini lomqeqeshi lokuqala kuMamelodi Sundowns uSteve Komphela usencome ubuhlakani bomqeqeshi waleli qembu uRolani Mkwena achaze njengokwedlulele. Ebuzwa ngabezindaba ngempumelelo ebonakala kuleli qembu kusukela kuMkwena ethatha izintambo, uKomphela ke uthi imphumela yakhe ihlanganisa ke ubuhlakani bomqeqeshi obhambisana ke nokubambisana neqembu lonkana. Ake sibhekele isimo sezulu. Mbukele zingakade sikuphathele zona namhlanje sihlangabezana kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.